Sanibonani. Niyabona ama-Afrika mahle. Lento engiyikhulumayo ngizoyifaka kini nizoyizwa. Ngoba vele angizanga la ukuzonitshela into okumele enifuna ukuyizwa. Kodwa ngizonitshela into okumele niyizwe. Nizoyizwa nithanda ningathandi. Ake ngiqale ngeBhayibheli. Niyazi ukuthi yini iBhayibheli? Bathi ngesilungu a Bible is a weapon of mass destruction that is here to destroy the human brain of a black person or of an African person and break his or her backbone. Ngamanye amagama iBhayibheli liyisikhali elizobulala umqondo womuntu omnyama ukuze alahlekelwe yikho konke anakho, that include ukwazi uNkulunkulu weqiniso, indlela uNkulunkulu afuna ukukhonzwa ngayo. That includes ukuthi athathelwe umhlaba wakhe, athathelwe umcebo wakhe, athathelwe yonke into anayo, umAfrika asale dengwane, asale engenalutho. Mabeqeda bese bemfundela umthetho othini: ungabulali, ungebi, ungaphingi, ungafakaza amanga. Bese bona yonke lento abathi wena umAfrika ungayenzi bona bayenzile. Babulele, baphinga, beba, bafisa into zethu bayithatha kwaba ezabo. Badlwengula ogogo bethu, badlwengula omama bethu, bathumba obaba bethu, bathumba omkhulu, bathatha izwe lakithi ngokungemthetho. Mabeqeda wena bakunikeza incwadi ebhalwe lowo mthetho loyo okuyiqiniso, ngoba benzela ukuthi umAfrika ehlise umoya, angazilweli into zakhe ezithathwe kuye ngobuqili, ezithathwe kuye ngendluzula, ezithathwe kuye ngonya, ezithathwe kuye ngamanga, ezithathwe kuye ngenkohliso. iBhayibheli ke yinto ke enjalo, isikhali esasetshenziswa ukubulala umqondo womuntu, wasebulawa nomgogodla, waqatshaniswa noNkulunkulu, wakhonziswa izinto ezingekho eziphuma endleleni. Yiwo ke umsebenzi weBhayibheli lowo. Ningangizwa kabi, maningi amaqiniso akhona eBhayibhelini, hayi ukuthi awekho amaqiniso akhona eBhayibhelini, kodwa okuningi eBhayibhelini kungamanga, kuhubhu kabhejane basisengela ezimithiyo. Okuningi okukhona eBhayibhelini. Vuka mawuleleke umAfrika, uvula ingqondo, uvula amehlo, ubone iqiniso njengoba linjalo. Ngiyabonga kakhulu. Soloku siyincenga nje ingane zakwethu, soloku siyincenga nje. Siyancengisana. Kuyoze kulunge, iyozivuleka imiqondo yabantu bakithi. Balibona iqiniso njengoba linjalo, nokuthi zonke lezinkolo lezi zokukhonza abantu abayidalwa zikaNkulunkulu yinkolelo zikaSathane. Zonke lezo nkonzo lezo, munye uNkulunkulu, munye uNkulunkulu. Akekho noyedwa onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Umhlaba ungowakhe nokugcwala kwawo, izwe nabakhileyo kulo. Uyena owawusekela phezu kwezilwandle, uyena owawumisa phezu kwemifula. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.